Ngisacela ngiphe umzuzwana khona ebengifisa ukukuphathisa kwabesifazane. Abomthetho, uhulumeni, abazalwane, kodwa ikakhulukazi kulabo engiqale ngabo ngiyababona laba abanye. Ngicela nje ngiphe umzuzwana khona engifisa ukukuphathisa kwabesifazane. Abomthetho, uhulumeni, abazalwane, kodwa ikakhulukazi kulabo engiqale ngabo ngiyababona laba abanye. Ngihlulwa na ukuqala ngokukhuleka. Ngivumelana nabo bonke laba bathi wena uNkulunkulu uyakhetha. Saboshelwa amacala esingawazi, owaluma isithelo oqala uEva kanti awubonanga yini wena? Wabagaxa inkalvasi mhlawumbe ephuma esandleni kepha owesifazane owabanjwe ephinga wamxolela. Nginibopha ngabhandeli nyangithi indodana kusawuwena. Emhlabeni ke sisathwele lelo joka. Bekumele siphenduke icashalala zondlebe esikhanyilanga ngoba mangondla uhulumeni uzokubopha. Kepha owesifazane ohushula umphefumulo ongenacala kanacala hey futhi le yandoda inonya. Omunye ugwetshelwe icala lokudlwengula kepha izandla zibomvu. Kunjalo ukubhecwa ngegazi lobende inyama ungayidlanga. Sikhala isililo songayiboni ingane uma ungayihlawulanga. Ikhule yazi ukuthi ubaba wangilahla. Masingakhuluma iqiniso bakhona abakhwekazi abahlula ukucabanga. Makuhlukunyezwa mina ingane yomthetho ifika ihleke. Makuyibona there's no justification for killing kusha besifazane bevuna ufebe. Cha, nami ngivumelana nawe mntaka baba. Ngicela nike ngiphe umzuzwana nje khona engifisa ukukuphathisa kwabesifazane. Abomthetho, uhulumeni, abazalwane. Kodwa kakhulukazi kulabo engiqale ngabo ngiyababona laba abanye. Emibili nje yonganelisa khona engifisa ukukuphathisa kwabesifazane. Abomthetho, uhulumeni, abazalwane. Kodwa kakhulukazi kulabo engiqale ngabo ngiyababona laba abanye. Iningi lethu liyaphuza nje alithandi. Sakhetha ukumisa wethu amaphupho ukuze kufezeke awabo namhlanje bathola abangcono kunathi. Mhla ubiza ababoshela ukukhuluma iqiniso ungangishiya ngithukile Nkosi. Leyo ukuthi uhulumeni avumela abesifazane badayise ngethempeli ayibusisiwe amanyali ichila udoti. Indoda this kodwa iningi laba lifiki nalutho etafuleni. Ukondla ingane engikufice naye angingabi impoqo kumele kusuke kumuntu enhlizweni. Imbokodo siyithwele ngeqoma bacocoma emakhanda kufanele umthetho ufika kuqala ukunosiko. Kwakusasa singavuka sekusemthethweni ungibathi ingube eyodwa negazi lakho sesiyifunda phansi impilo. Kuye kube nzima ukubona ubuhle kumuntu osuchazelwe ngobubi bakhe kuqala. Mvele inqangi ngikhombisa ubuhle beBhayibheli la emhlabeni balifunda bekhala. Injani impilo lapho ngaphesheya? Lana benze ngathi abesilisa kuphela ababanqunu nezingane abangayizali. Ngize kuwe nyanga enkulu. Ngilapha nje ngizovula icala. Ngibona abafethi bebhadle emajele kanti phela isikhwele sedliso sinezidumbi inqwaba. Sasithi ukuthula kwethu kuyobanga kakhulu umsindo kwangeyona inhloso ukufela ngaphakathi. Baze baphakama bo abantu bakhe inkolo ibasuse kwabaphansi. Sitshele ngemfihlo yeRosala abaphathi bezwe basitshela ongayikho ngomakhelwane. Bathi asifane nawe sibathande sibaxolele kambe wena mdala uqhelelene kangakanani noSathane. Ngikhuluma nje umntaka baba uthwele inhlabathi ngesifuba yathi inkantolo wesifazane ubeyivikela. Einqumo esithatha emva kokuqhathaniswa ziyethusa. Obekungekho namhlanje kumele kube khona kusasa ilanga maliphuma izono soyivuma makusi. Khumbuza abantwana bakho ukuthi nalo malume ongasebenzi kumfanele ukuhlonishwa. Impela sinalutho okutheni kepha besingakwazi ukukhulisa izingane zethu uma ingahlala emakithi. Kunzima ukuba indoda mawungena mali ngoba uhlezi ukhala ngaphansi ngelinye ilanga sofele emayini. Ngicela ngiphe umzuzwana khona ebengifisa ukukuphathisa kwabesifazane. Abomthetho, uhulumeni, nabazalwane. Kodwa kakhulukazi kulabo engiqale ngabo ngiyababona laba abanye. uMncedy.